Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Ngiyabingelele bandleni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Ngithanda ukubingelela abaholi bandleni in Jesus mighty name. Hallelujah. Ngithanda ukubingelela ama-worshipers, ngibingelela ama-keyboardists. Hallelujah. Praise the Lord. Ake ngithi all protocols observed bazalwane. Hallelujah. Engakhonanga nje ukumbingelela kahle angicolele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Kunomhlabelelo enhlizweni yami. Hallelujah. Lo mhlabelelo uthi Nkulunkulu uthando lwakho kithina bantu wanigela ayiphinze egameni lika Jesu. Hallelujah. Nishaye nje kahle. Hallelujah. Hallelujah. Siya Hallelujah. Praise the Lord. Sizoshumayela egameni lika Jesu. Hallelujah. I-positive i-revival yabantu abasha. Hallelujah. Praise the Lord. Ningishayela ama-strings nje abe phasi. Hallelujah. Kungabi nomsindo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Sizoyenzani? Sizoshumayela. Hallelujah. Angizelanga abantu abaningi, ngizela abantu abasha. Hallelujah. Ngizokhuluma nomuntu omusha egameni lika Jesu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami ku 2 Kings kwakukhona umfazi womfelokazi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uyagijima uya ku Elisha. Hallelujah. Uthi Elisha uyazi indoda yayikade imsaba uNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli lami engilifundayo uthi Elisha unane endlini. Lo wesifazane uthi nayi indoda umtshelekisi ufikile endlini ufuna ukuthatha amadodana awayenza igcina. Umuntu omusha sisempini. Lithi iBhayibheli lami engilifunda ngifuna ukudlulisa lo mlayezo. Khona into esingayi-understand singabantu abasha ebandleni. We have lost ukuthi kahle kahle umsebenzi wethu yini. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo uthi nani endlini. Lithi iBhayibheli uyaphendula wesifazane uthi nomfuma wamafutha. Lithi iBhayibheli uthi batshela amadodana ukuthi ahamba yakumakhelwane. Bayenzela ukuba amakhelwane bacollecte izitsha. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo ayinoma iziphi izitsha. Lithi iBhayibheli izitsha ezingenalutho. Lithi iBhayibheli bayazicollecte izitsha bayabuya uthi ngene ekamereni uvala umnyango. Owesifazane uma ngimbheka urepresent ibandla. Amadodana kurepresenta abavangeli abaphume emandleni bayolanda izitsha. Iphi imiphefumulo emandleni sesishumayezana sisodwa. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo bayangena amayigoda uyathela.
izitho zingekho ebandleni ukuthi sithulula yanquma amafutha. Ziphi izitho abantu abasehleleleni ningashumayeli ivangeli niphumele ngaphandle nilandele izitho ibandla alinazitha. Ayanquma amafutha bazalwane. Angikho lapho. Itim it's a step forward. Muntu omusha. Ngizokhuluma ngo-Apostle Paul. Lithi iBhayibheli lami kuyenzeka ngamanye amalanga soyiqala lapha ku-Acts. Lithi iBhayibheli mesencwadini ka-Acts lithi iBhayibheli kutholakala isikhathi lapho uStefani amayiGodi bamkhanda ngamatshe. Lithi iBhayibheli uStefane bamkhanda ngamatshe. Lithi iBhayibheli ubheka phezulu ezulwini uthi ngibona indodana yomuntu ihlezi at the right hand of the Father. Lithi iBhayibheli bakwata kakhulu bamthushela ngaphandle beya kanye kanye. Lithi iBhayibheli bamkhanda ngamatshe. Besamkhanda njalo lithi iBhayibheli bathatha ingubo bazidlala enyaweni zikaSawuli. Lithi iBhayibheli bekhona indoda igama lakhe linguSawuli. I'm going to talk about my God, the troubles of a righteous man, the sufferings of a righteous man. Lithi iBhayibheli mebadlala ingubo. Lithi iBhayibheli wayesesenomfutho. iBhayibheli isho njalo. Lithi uPaul asingakambizi ngoPaul ngoba lithi iBhayibheli mekhamba kwesikhathi uyashintsha ingahamba. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uSaul usesenomfutho ngozu lokubulala abantwana bakaNkulunkulu. Ngizoyicoca nje angakashumayeli yeza. Hallelujah. Lithi iBhayibheli iyeza bazalwane. Ngifuna ningizwe ningi-understand ngoba ngithanda ukusuka ningangizwanga ke mina. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo lithi emva kwaloko wahamba uPaul uSawuli. Lithi iBhayibheli mekahamba lithi liyahamba uya kuPriest omkhulu. Oh my God, ufuna imvumo. Ufuna imvumo kuPriest omkhulu. Lithi iBhayibheli lami uyahamba uya eDamaseko usendleleni. Mengasesendleleni lithi iBhayibheli kuvela ukhanya okukhulu kuvela ezulwini. Lithi iBhayibheli wezwa izwi likhuluma. Lithi Saul wenzani? Saul ungisingelelani? Sebahlakazekile imihlangano, bahlakazekile abantwana bakaNkulunkulu bebalekela uSaul. Iphelile imihlangano babalekela uSaul. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo kuvela ukhanya okukhulu kuvela ezulwini. Lithi iBhayibheli uSaul uzwa izwi ungisingelelani? uSaul umangele ubani? Lithi iBhayibheli uye loyo omsingelayo ngoba uma besingela abasingeli thina basingela uNkulunkulu. Yili phutha lenzile lelo uSaul ucabanga ukuthi usingela ibandla kanti usingela umnikazi webandla. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami kenzeka ukuthi abe blind maseka blind uSaul. Akasabonike manje. Lithi iBhayibheli lami uyahamba uba semzini othize. Lithi iBhayibheli bese kuvumbuka inceke ethize uAnanias. Amen. Lithi iBhayibheli uAnanias uzwa izwi umbono nothize. Kunemohlika nje bazalwane. The differences. Umbono. Lithi iBhayibheli liyamtshela ukuthi hamba endlini thizeni. Kunendoda engibekile kulo yamuzi. Mufika Ananias umbeke izandla. Lithi iBhayibheli lami uAnanias ngizwile ngale ndoda. Usibona nje sesingahlanganyeli uNkulunkulu ngizwile ngale ndoda. Lithi iBhayibheli lami ngilifuna
ke uNkulunkulu uthini? Uthi kodwa sekakhulumile afuna ukukusho Ananias. uNkulunkulu uthi kodwa hamba ngizitholela isitsha mina esiyakuhlupheka ngenxa yegama lami. Lise iBhayibheli uyahamba uAnanias ufika uthi ngithunyiwe. Glory be to Jesus. Uthi ngithunyiwe. Lise iBhayibheli uyamkhulekela. Hayi umbeka izandla. Lendoda ebeyibulala abantwana bakaNkulunkulu kangaka ibamukise eJerusalem beboshiwe. Lethe iBhayibheli lami bababopha bahambe nabo babuyele eJerusalem. Uyambeka izandla. Uyamkhulekela. Lethe iBhayibheli lami uhambo luqala lapho. Sikanikeza ubufakazi megavela uSaul bayabaleka. Hey lendoda nayi lebe isiyiyo kanye le. Beyisibulala iqatha liphela ibandla likaNkulunkulu. Yiyo kanye lesise sihlakazeke. Yiyo lendoda. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo lithi wayenikeza ubufakazi baxoxela ngejeni ukuthi kakade mina ngibulala ibandla. Kodwa uthe ngihamba endleleni yaseDamaseko ngadibana noNkulunkulu. Ekhuluma ethi ngadibana noNkulunkulu lapho impilo yami yazange iphinde ifane. Lithi iBhayibheli wayesehamba ke enikeza ubufakazi bese kuyavela ke kuRoma. Athi I'm not ashamed. I am not ashamed. Ngoba kungamandla wensindiso kulabo abakholwayo. Athi I'm not ashamed. Yebo ngikwenzile, but I'm not ashamed ngoba nami ngimbonile uNkulunkulu evela eDamaseko. Hallelujah. Kakade ngiyo leyo ndoda but manje ngiseseyiyo. I am not ashamed. Uthi ngoba uma ufika kubantu it's not about okuningi, it's about you. Wena yini ekunikeza isibindi uwe. Usukaphi mvelaphi naloNkulunkulu uwe onikeza ubufakazi ukuthi yebo ngakade ngiyehla ngenyuka kodwa ngabona umusa kukaNkulunkulu ongivelela usindisa. Ngambona uNkulunkulu angithwala mina. Yo bazalwane lo uNkulunkulu esimkhonzayo kanti unjani? Uma uzohlabelela ethi uNkulunkulu kanti unjani? Hallelujah. That's why ngihlabelela ngithi uNkulunkulu uthando lwakho kithina ba lukhulu. Hallelujah. Shaya bayala bahasai. Ila kasute lipa hasaya matala bahasaya. Ila la la ba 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 santa la bahasaya. Ile kosute kepa le kosaya. Ila bayanta la basanta la kasaya. Ile basanta la basaya. Yebu Nkulunkulu kose. Ila basaya matala baya. Ile kesete le kosaya. Singaya pina uma sisuka kuwe. Amazwa pila atholakala kuwe. Ulithola la phakade sinikeza ubufakazi. UJehova kaAbraham kaJehova, uJehova kaJakobe, uJehova kaIsaka uyaphila kuze kube phakade baba. Hallelujah. Indaba yami it's about shame. Ivelaphi lento yokuba namahloni? Azavele nje uPaul sekanesibindi sokuma phambi kwabantu. Abanye babo bambonile. Abanye babo bambonile. Asabe nesibindi athi I'm not ashamed. Yini leyo nto emnikeza leso sibindi sokuthi I am not ashamed
ngoba kungamandla. Simthola bhalela uTimothy futhi in the book of 2 Timothy athi do not be ashamed of the gospel. Athi do not be ashamed of me because kuyinsindiso kungamandla lento. Ivelaphi lento yokuba namahloni. Now let us go back to the book of Genesis. Ziningi indawo amahloni akhona but ngithanda le kuGenesis. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo emva kokuthi uNkulunkulu amfaka uAdam noEve in the Garden of Eden. Lithi iBhayibheli mebahleli uyabanikeza ukuthi nakekelani indawo. Siphiliseni sijabuliseni nje. Philani. Lithi iBhayibheli emva kwaloko kwenzeka ukuthi unkosikazi kaAdam athatha isithelo anikeze uAdam. Na indaba lami lapho iqala khona. Lithi iBhayibheli lami bathi ende mayuthi uyanaka owesifazana udlile. Kodwa uThemeka hamba. Owesilisa akabona ukuthi ungcono. Owesifazana akaziboni ukuthi ungcono. Kodwa uThemeka nika owesilisa. Lithi iBhayibheli boyithuka mangala. Hayi. Lithi iBhayibheli lami ngilifundayo. Bezwa izwi lihamba. Lithi iBhayibheli bayenzani? Babaleka bacasha. Nanga lamahloni. Bayenzani? Babaleka bacasha. Yini into engadi bayenza ukuthi babaleke bacashe? Self awareness. Yabona uma uqala uzijaja wena. Uma uqala uzibukisisa wena bese uyazahlulela. Inkinga icala lapho. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo baqala bazenzela amacabunga. Baqale bayenzani? Bazenzela amacabunga. Lithi iBhayibheli bazimboza. Lithi iBhayibheli mebasifihlile balokhu bagcoka amacabunga. Abafuni ukuvela uNkulunkulu uthi ungakuphi? Bayenzeni? Baqashile bagcoke ini amacabunga. Lithi iBhayibheli lami nila Nkosi. Bavela bagcoke amacabunga. Ngoba siyazenzela ke thina izambatho. Siyazenzela yabona uma unamahloni. Evubona ukuthi siyazenzela. Praise the Lord. Uyabaleka, he's hiding from the presence of God. Ugcoka amacabunga. Kodwa manje kuyinkinga ngoba baningi abamile bayashumayela bagcoka amacabunga. Bamile emakhoneni bayashumayela bagcoka amacabunga. Iphi kubo bantu abasha? Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wahlaba isilwane wabambathisa. Yini enikeza uPaul isibindi? Ukwembathiswa uNkulunkulu. Yabona umusudlulile sime sokuzibathisa. Bese usazibathisi wena ubathiswa uNkulunkulu. Uhambo lwakho umuntu omusha luhamba liyashintsha ke manje. Bese uyaqala uyazi ukuthi I'm not ashamed. Ngoba ngimbonile kade ngafanelanga mina. Bekade ngafanelanga nawe ngiyavela sobala ngoba ungenzela umuso nami. Ngoba nami ngimbonile igazi laphalala. My God ngathethelelwa nami. Lithi iBhayibheli lami ngilifunda in the book of Exodus. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthi when I see the blood I shall pass over. My God simile sithembiso. Yini enikeza uPaul isibindi? Ithembiso zikaNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli his promises are yes and amen. Yabona umuhamba kungathi uyawa. Uthi I know my Redeemer lives. Uthi uyabheka you are persecuted by the church. Uthi
lithi iBhayibheli lami engilifundayo umemeza nasebusuku uyakusho. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo uhlele emazulwini ulindele ukukhala kwabangcwele. Namanje abantu abasha ngithi ngilikhuthaze ukuthi lapho nidlule ezimeni ezinzima khumbulani iy'thembiso zikaNkulunkulu ngoba yize siyokuthwala, yize siyokunikeza isibindi. Uthini uPaul? Uthi ngishumayela kanje ngoba iy'nhlupheko zolungileyo ziningi. Lithi iBhayibheli sishaywa ngapha nangapha kodwa sipheli imandla. Hayi bazalwane, hayi bazalwane, sishaya ngapha nangapha siyahlukunyezwa. Hallelujah. Thembani uNkulunkulu ey'nsukwini zokuphila kwenu. Thembani uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli igama lakhe lingumbhoshongo namandla. Bonke ababalekela kulo bayasindiswa. Uyalilinda izwi lakhe uNkulunkulu, uyalilonda bazalwane. Amayigoda ungakhathazeki, uNkulunkulu uhamba nawe, ungakhathazeki. The Lord will provide your needs according to your riches in glory. Oh my God, lithini iBhayibheli? Lithi iBhayibheli, let the sick say I am healed, the poor say I am rich. Ngoba uNkulunkulu he provides, that God heals, that God delivers. uNkulunkulu my God babekade bemthemba abantwana baka-Israyeli ngoba kakade bembona vela. uNkulunkulu akabashiya bakhe, uNkulunkulu akabalahla bakhe, uNkulunkulu akabadela bakhe. Why lakhalala igazi? Lithi iBhayibheli engilifundayo, now my God, the curtain was torn apart. Lithi iBhayibheli there was an outer court, inner court, and the holy of holies. Lithi iBhayibheli the holy of holies kakade kungena ama-high priest. Lithi iBhayibheli yibo kanye bebekade behambisa imihlatshelo. Lithi iBhayibheli abantu babekade bama ngaphandle bona, but now the curtain is torn apart yangena. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo, umhlatshelo unguKristu. Lithi iBhayibheli ungenile in the holy of holies once and for all, once and for all. Akusadingeki ukuthi uhambe uyonikeza umhlatshelo annually, year after year. Uhambe uyonikeza umhlatshelo ngoba he entered the holy of holies once and for all. Iyo kanye leyo nto leyo ekumele ikunikeze isibindi ngumuntu omusha ukuthi noma siwa nokuwa, but God give us power. The Lord give us the strength to stand and continue running. Umuntu omusha ungaphelelwa amandla. uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu khona, uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo bayaguqa bakudumisa imini nobusuku. Lithi iBhayibheli lami engilifundayo akashintshi, akaguquki. Ukuyizona ukuye namhlanje, ukuyi kunaphakade. Ungakhathazeki muntu omusha ukuthi imiso yakho uNkulunkulu bese ucabanga ukuthi inkosi ishintshile. Is still the God of Abraham, is still the God of promises. Owathi mina mama ngibashiye, owathi wami mina ngibadeli, ngiyabathwala ngihambe nabo, and I provide. Lithi iBhayibheli abantwana baka-Israyeli babekade behamba ehlane. Lithi iBhayibheli impahla bezingabashiye. Lithi iBhayibheli babekade bekhula nazo, behamba endleleni bemthemba bengamthembi. Ngoba endleleni kuyenzeka ukuthi umuntu omusha uthi uma uhamba bese uNkulunkulu kuphela ukumethemba, bese kuphela ukholo, bese kuphela ukubona iy'thembiso. Ngithi mina muntu omusha sesikufikela leso sikhathi. Remember, lithi iBhayibheli lami indodana yolahleko utheme ibuye ekhaya. Lithi iBhayibheli ubaba wayekade enze nje ngoba sowulihambile uhambo lwakho, somshiyile uNkulunkulu wamhlubuka. Umubuya kuyo uvile izandla uthi woza ndodana yami kade ngikulindile. Ungabuyela emuva ubaba ukulindile. Bantu abasha phakamani, indimi ithi step forward. Phakamani bantu abasha, phumani nilandani izitsha zisebandleni anganquma amafutha. Ningakhathazeki.
uNkulunkulu. Abanye bakulindele ukuthi umhlubuke, abanye bakulindele ukuthi umyeke. But you remember ukuthi lo uNkulunkulu wangithola etshwaleni, lo uNkulunkulu wangithola phakathi nobusuku, lo uNkulunkulu wangithola ngikhala, lo uNkulunkulu wangithola ngisasizile, wangithwala, wangiletha kuye, wathi ngiyabamkela uqola unjalo. Mama uzongena ebandleni umancebanceba, uzongena ebandleni ungcolile, bakubuka kanje, bakubuka kanje, kanti uyisitshe singenalutho. Ungena unyonyoba uthi ngifuna nami lo uNkulunkulu, ngoba uhambo lalo uNkulunkulu esimkhonzayo alikho lula bazalwane. Oh my God, ungangena uphakeme one Sunday, ngenye Sunday ungena unyonyoba uthi yo uNkulunkulu ngenyukela ngiyahluleka, ngoba kuyenzeka ukuthi noma ukholwa, ngoba kuyenzeka ukuthi noma uthandaza bese uzithola kungasaphumi nama ezikhona izimo. Sikuhlubula indumiso, sikuhlubula umthandazo, uthi uyathandaza kuphumi lutho. Uboniswa wena yafifikela manje ungena kanje ebandleni, bayakhuluma abazalwane benemakhoneni. Mbekeni lapho simaza hamba kanje, mbukeni kanti uNkulunkulu unecebo, kanti uNkulunkulu semsebenzini, nethi ukuthi abantu amazi, ngoba singabantu we are quick to judge. Sikhona isikhathi ngazithola ngihamba, hey uNkulunkulu angikhiphile ebantwini athi phuma, phuma ngikhali inyembezi. Abazalwane ngibashumayezile, abazalwane bengibanxusele ebusuku, baqhelile. Ngathi ngiyathandaza, iphelile imithandazo, ngoba usizi liyakuhlubula indumiso. Uthi mocabanga umthandazo uthi yo uNkulunkulu, yo uNkulunkulu, yo uNkulunkulu, yo uNkulunkulu. Oh, lapho phakathi nobusuku phakathi ubuyela ulale, kwathi uNkulunkulu umeshintsha istory, ngahlabelela iculo. Yazi wasoko wabhekana nezinto manje empilweni, lapho kumele ngaba yakuthwala ngathwali. Amen. Ngafike wakuba nengoma, ube nengoma nje enhlizweni ongakaze wayizwa ndawo, uhamba uyiwani, kube nomculo enhlizweni, kube neculo. Mina ngimile phambi kwenu bazalwane, Jesus is Lord. Akekho omunye uNkulunkulu engimkhothamelayo ngaphandle kukaJesu. He is my Lord, my Redeemer, my Savior. He is my everything. Lithi iBhayibheli abavumayo bakholwa, ngiyakholwa ngiyavuma. Akekho omunye bazalwane. Anye ngize nginilahlekisa, akekho omunye. Ngafikela umhlabelelo, uthi lo mhlabelelo lo, hawu kodwa uNkulunkulu waze wasenza isimanga, hawu kodwa uNkulunkulu senginobufakazi, hawu kodwa uNkulunkulu waze wasenza isimanga, hawu kodwa uNkulunkulu senginobufakazi. Wangena uphole nobufakazi, wathi ngilihambile uhambo lwami kodwa manje senginobufakazi.
bazalwane. I stand before you today ngibonga uNkulunkulu ngokungithwala kuyo yonke into neyinhlupheko nobunzima because abalungile bayahlushwa. Abalungile bathwala imithwalo enzima. Uthi uyahamba uyasinda. Lapha khona ekumele ngabe i-prayer partner ekumele ngabe iyakuphakamisa uyibona iqhela nayo. Lapho nje ubona sekuseduzana ukuthi uwe nokuwa baqhela abantu. Kodwa uNkulunkulu egama lokuvela phakathi nobusuku ethi you are still my child. Hold on, you are still my child. Hallelujah. Muntu abantu abasha ngithi kini phumana landana izitsha. Sikhathele nishumayela ngamaqabunga phakathi ebandleni. Isikhathi samaqabunga siphelile. Bantu abasha phumani ufunani igubo. Phumani bantu abasha nolanda igubo. Siphelile isikhathi samaqabunga nisiprofetha. Nibile nisiprofetha ngamaqabunga siphelile. Phumani nolanda izitsha. Iyakuselwa lento. Iyacelwa lento. Iyakusela yelamadolo lento. Igubo bazalwane. Igubo. Yabona ubuphethe igubo ngeke uhambe so. Ngoba you know noma you are bound in chains. But I know my God. Akakaze wangishiya. Akakaze wangilahla. Akakaze wangidala. Nekushaya ngapha. But I know uyathwalana. Uyathwalana. Uzothwala uNkulunkulu nawe. Hallelujah. Uba discouraged along the way bheka uPaul. Isibinde singaka. Cabanga nginibulala. 1 bese ngiyavela futhi. Ningathi ningabaleka. Cabanga nazi ukuthi umbulali. Mbulala usibanibani nosibanibani uThapseni lapho ushonile ngenxa kabanene. Ushonile lapho usibusiso. Hey ufile umbulele. Bese ngiyavela ngimaswala pulpit. Ngiyacabanga nomfundisi angangicosha. Suka pulpit yangu wena demon. Kanti uNkulunkulu uvelele Demaseko. Athi sekuyisikhathi sakho sokuhlupheka ligama lami. Ngoba siyalihluphekela igama lakhe. Ngiyabonga bazalwane egameni likaJesu.